Kwathi usontwa imisa seliphakathi ungena insizwa ethile esontweni igqoke ikepisi ingene iqhubeke iziyohlala le phambili abaseduze kwayo balokhu beyiqhweba ukuthi ayithule ikepisi yathi ukulisusa ikepisi layo uma iqhubeka inkonzo yabuye yalibuyisela futhi bonke kamakholwa baye balokhu bewari bacabanga le nsizwa abangayazi efike igqoke ikepisi usontwa nje la wonke umuntu uselinde nje kuphele imisa ukuze bakwazi ukuyozwisisa ukuthi ubani kodwa le nsizwa ingezwa kangaka iphazamisene nkonzo yangena igqoke ikepisi noma isikhuziwe ilokhu ilibuyisele njalo ukuthi mangabe sekuphuma imisa wonke umuntu uyabe insizwa ukuthi kodwa mfana ungowakabani ungubani wena uzosiphazamisa enkonzweni wenza into engasile kanje abesithi umfana hayi mina ngikholwa la ekhaya futhi every Sunday ngisuke ngikhona nawe umama laphaya emuva ngisuke ngihamba naye kodwa njengoba nithandi ngazi yingoba esengikubonile ukuthi la esontweni akekho umuntu enendaba nomunye umuntu akekho umuntu oyimisela ukwazi omunye umuntu nami sengize ngathi angenza into esekuqeleni ukuze ngithanda ukungazi ukuthi iy'fundo zethu zanamhlanje ziyasikhumbuza ukuthi ibandla likaKristu uKristu ulakhe ngothando nento eyenza ukuthi sihlanganyele njengamakholwa uthando uKristu asiyala ngalo ngoba ushilo namhlanje ukuthi nginikeza umthetho omusha umthetho wokuthi nithandane njengoba nami ngimthandile ngakho-ke umbuzo uKristu asibuza wona ukuthi uma siza la enkonzweni uma siza sizomdumisa sifike silithole ilolu thando ngoba lo thando akhuluma ngalo uKristu ilolu lokuthi phakathi neviki sihlangabezana ney'nkinga eziningi emphakathini sihlangabezana nokuhlukumezeka kokusiqeda uthando ngisho nasemndenini yethu imbala kuyenzeka sihlangabezane nezimo ezisiqeda uthando ngakho-ke injongo yokuthi size ngesonto ukuzolapha zonke lezo zimo esisuke sibhekene nazo phakathi neviki siphumela endlini kaNkulunkulu sesinothando umbuzo usekuthini njalo wena uma usela esontweni uyayophuma usulu-experience-ile yini uthando lwabanye abazalwane uma ngabe uphuma la esontweni ungenalo lolu thando kufanele ube nalo kusho ukuthi inkulu inkinga esinayo kusho ukuthi asihlangene ngoKristu asihlangene enkonzweni kaKristu ingakho-ke igcizelela ukuthi in case kungekho uthando namhlanje nginika umthetho omusha wokuthi nithandane nabanye abantu abanibonayo laphayo bayonazi ukuthi ningabami ningabalandeli bami uma ngabe bebona uthando uma abantu bebhekela ebandleni abantu esingahlanganyele nabo basibona yini sihlangene ngothando noma baphelela naye lolo thando oluncane abasuke benalo yini ufaka khambule wakwasho kwey'njumelo zakhe wathi uthando akusiyona into efihlekayo ngoba ngisho ingane yakho izele iyakwazi uma ngabe uyithanda futhi iyakwazi uma ungayithandi nenja oyifuyile ekhaya iyazi uma ngabe uyithanda futhi uma ungayithandi yohlala ikubalekela njalo nathi-ke size singasikhohlisi uma ngabe lingekho uthando la enkonzweni kuyinto ezosheshe ibonakale nomuntu ongenayo ngisho umuntu oze ngokuqala la esontweni uyobona ukuthi alukho uthando la uma ukuthi uthando asinalo ingakho namhlanje kufanele sizibuze ukuthi uma ngabe ngizohlanganyela endlini kaNkulunkulu ngize ngothando yini ngiyabenza yini nabanye ukuthi ngisho nabafike bedikibele kodwa baphume sebegcwele uthando sebemzuzile uKristu uJesu lamazwi washo abafundi kade ehlangene nabo kade vele ayebathanda kade ebatshela ukuthi baphile ngothando kodwa namhla kwenzeka into ehlukile uJudas uyaphuma washiya bedla yize babeyaliwe ngothando uyazi uJesu njengoba ephuma useyihlukanisa nothando lwalaba abanye ngoba useyohlanganyela nezitha ezifuna ukubulala yena useyasho uJesu ukuthi namhlanje ngivuselela uthando nginika umthetho omusha awumusha ngoba vele bekufanele ngabe bebethandana kodwa ngoba sekukhona oyedliphile uJesu ubiza ngomthetho omusha ukuthi kusukela namuhla salani senithandana kanjalo-ke thina kufanele sizibuze namuhla ukuthi nami ngiyaliletha yini lolu thando kwabanye abantu uma ukuthi nami mhlambe
ngibuye ngiphumele eceleni ukuthi kuhlangene ngothando mina ngifike ngilethe isiphithiphithi ukuthi uJesu uyilona lokho nakuthina ongenalo uthando kusukela namhlanje nginika umthetho omusha wokuba nithandane.